Awusathi usibeke ukuthi kuyini ukuhlela umndeni and into ebaluleke ngani leyo ikakhulukazi nje lesikhathi esiphila kusona. Okay, ukuhlela umndeni lokho abakubiza nge-family planning. Okay, ukuzenzela uhlelo lokuthi ukwazi isibalo sezingane oyifunayo empilweni yakho ukuthi ziba ngakingane. Uthi uqala nje uvuleka amehlo umuntu wesifazane na umuntu wesilisa simbeke eceleni. Ngoba ukuhlela umndeni akuyona into yomuntu wesifazane kuphela. Nomuntu wesilisa uyangena lokho. Absolutely. So ukuhlela nokuthi ufisa ukukhulelwa nini. Okay. Nalokho kubalekile. So ukukhulelwa nini nokuthi ingane oyifunayo ukuthi ufuna ingane ezingaka empilweni yakho. Futhi ube umuntu nje ohlelekile. Uyahleleka impela ke. Mawukuthi ke ukukhulumisa ukuhlela umndeni lokhu zikhona izinhlobo zokuhlela mazikhona zingaki eziphi ongasihlukanisela nje zona. Kule inhlelo eziningi zokuhlela umndeni ezikhona la uGambena ayitetelile zomahala bakwethu. Awubakithi. So akhona ezamaphilisi okwazi ukuthi waphuza nsuku zonke ugcine ukuthi kube yileso sikhathi ngaso sonke isikhathi. Okay. Ikhona imjovo, ukhona umjovo ka3 months lo abeyibiza ngedepo. Okay. Ipetrogene ukhona lo ka2 months abeyibiza ngene-Estrate eka2 months. And then ke okwamanje ke so sizama ukuthi ngoba sizaba umnciphisa abantu ukuthi bangezi emakliniki sibe overcrowded. So si introduce ama long acting reversible contraceptive. Okay. Njengo implant lefakwe esandleni. Okay. Yona ithatha u3 years uyifakile. Wow. Bese kuba khona iluthi ngoyifaka masiphuma la. I-IUCD. Absolutely. I-IUCD ihlala isibelethweni umuntu wesifazane ihlala for 5 years. Njalo ngonyaka uyafika sikuchecke uthola nama chances umuntu wesifazane ukuthi enze i-pap smear. Ucheckwe umlomo wesibeletho ukuthi awunazo yini impawu zomdlavuza. Bathola naleyo chance ngoba abanye abalitholi ithuba lokuze clinic.